Ngina 10 years ngithwele. Before uhlangana nobhuti? Yeah. Hey, mina uyangcina namhlanje mina. Ngeke ngisayiphila lempilo uthwele. Mamlambo mekakusheveza, labantu abakuphethe wayebangakulweli. Uyazi? Angisakufuni. Okay. Angisakufuni. Ayisizwa ngawe. Impilo. Abantwana isinathi. Lento phakathi kokuphila lo. Hawu ngathi umntwana ahambe nge2 minutes la una 3 years. Ahambe nge2 minutes. Namhlanje sazongitshela ukuthi idle namaqanda. Mwaze kanjani uthi wadlile wena? Wena ukhuluma naye inyoka yakho? Yebo, ngiyakhuluma naye. Manje ikwatile. Akasafuna ukungikhotha ke mina manje mamlambo ngenxa yakho. Andangaze ngene kulolu. Lele ngihlala ngikhile nanoma ungayenzakalani. Cabanga awuzibuza ukuthi why ikamera linebhatla endlini. Ufuna ukungitshelani wena? Eniphuthe elikhulu ukuthi iphila ngani yona lento othole ngayo? Isuke yadla amaqanda wakho. Yo, with your boy M, it is what it is before it was what it was. This is Save Mind Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizobangiphethe upunsu bringing Umiya. Let's get into it. Hi guys, ninjani? Hope ni right. Ngize ku save my relationship because I'm going through the most. Angazi ukuthi umuntu wami ngizoqala phi ukuthi ngimtshele le ndaba lena because it's a bit embarrassing. Manje ngicela nje ukuthi like ngizokhuluma naye ukuthi like ngimtshela iqiniso ukuthi ngithwele like nenyoka. So lento le ahlala thilala naye ebusuku kusuke kuyinyoka, so bengifuna ukum-understandisa cause manje nayo lenyoka seyakwata like ukuthi imthola njalo uyashake cause ithi ithanda ubumhlophe bakhe, uvula inhlanhla zayo, so like angazi ngimqalephi yabo cause namanje asikwazi ukuthola abantwana, amaqanda wonke adliwe ile nyoka le. So ngifuna ukum-understandisa with this whole situation ukuthi like as much as I concentrate kule whatever ahlangana nayo la ebusuku, imali isazoba khona, obvious ngeke sesiluze imali. Eminute ayikwatisa sizobuyela sihlupheke futhi. Yeah, understand? So ngithwalele thina noma idle amaqanda wakhe sengizoqolisela lokho. Ngiyabonga. Hey yo, with your boy M, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship. As I said to you guys earlier on, ngizobangiphethe upunsu ngapha and Umiya, alright? Right bhuti. Ngimnandi. Uyazi ukuthi zeleni kule show yethu? Cha ngiyazibuza bhuti. Lo muntu lo wasazona namakhamera. Okokuqala ngilethela amakhamera nama ngilethela amakhamera. Hayi kulokho angazi yini ngilethele yona ke ngisafuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani. Nini kade akulethela amakhamera? Hey bhuti. Kulokho ngize ngomoya phansi. Umuntu lo nemanga. Kulokho ngize ngomoya phansi. Ngicela ukuthi ungimamele tu. Wangithuka kuma camera last la. Cha ngizela ngizokuthuka phela. Ngishambalaze abantu. Angizela ngizokuthuka manje, ngicela ukuthi uunderstand lento engizele ngayo. Akusikuqala akufaka kuma camera. Ukuqala. Lo uyaphinda lo muntu okwesibili manje. Okwesibili. Bekwenzakalana akuyisa kuma camera. Ungibizela ama camera ungitshela ukuthi mina embedeni nana yazi bhuti inkinga nje bengangitshela zona lapha nje angitrendisa na futhi ungibizela ama camera. Amaphutha ayenzeka ngithi ilungisile indaba leyo, siyasayilungisa sesibuyelene futhi manje ngifuna ukukutshela ke indaba eyenzaka lapha endlini la sihlala khona. Hayi awukungena endabeni ke sizwe. Okay, thinga ucazele isho yethu ithi ngani ne? Isho yethu it's Save My Relationship. Mangabe kunenkinga ku relationship yenu ngiyangithola. As nina ngathi kunenkinga ku relationship yenu. So niza kule show lena mhlambe siniphi space ukuthi nikhulume and khona ukukhulumisana endlini ngithola into enjani. So nakhona lapho siyanisiza la nifuna ukusizeka khona. So ya usisi ngapha unento afuna ukutshela yona ongayazi. Imfihlo kahle. Anayo afuna ukutshela yona. Yeah, nginemfihlo. Ngazi ukuthi ke uzoyithatha kanjani. Wathi unemfihlo ngoba wathi nje asinazi imfihlo la ekhaya. Kunento engifuna ukukuchazela yona nje. Inkulu kodwa iphinde ibe incane futhi iphinde isisize phezulu kwalokho. Hayi, njengoba usushilo ngilalela lokho oqala ngoba uthi kukhulu okukhona. Okay, sengifuna ukuzwa nje awungene endabeni. Ngakhuluma bhuti ne? Yeah, ngakhuluma. Okay, manje situation esinayo endlini ne. Yakhumbula ungitshela ukuthi like hayi na ulala nami nanoma ngilele. Yeah, understand. Nanoma nje ngiphethe ubuthongo wena ulala nami. Injoba ngizobuza ekseni mangivuka ngithi. So ngizochaza lento leyo ukuthi nje lento esukilala nawo kusuke kungasimina. Kusuke kuyini?
Hayi ngathola uMamlambo. Hayibo bhuti wangizwisa lento engizwa la uMamlambo hayibo ungazodlala ngami ungazodlala ngami nje ngithwele phela lento le into esiphilisayo into esenza ukuthi sibe nemali namhlanje wena kanti le moto driver uthwele ya uthwele ufuna ukungitshelani wena eniphuthe elikhulu ukuthi iphila ngani yona lento othwele ngayo isuke yadla amaqanda wakho ukuthi ngeke usaphinde uthola abantwana yazi bhuti ngithi ukuchazisela bhuti ngithe ngathi ukuya esibhedlela ngathi mengifika esibhedlela ngibuza ukuthi izingane kwenzakalani ngaza ngithole izingane bhuti ngathi ngiyomazisa endlini ngimtshela ukuthi esibhedlela abathini bathi abayiboni inkinga yakhona wathula zange zaphendula kwaba ngathi yimi okhulumayo kuphela endlini ngiyiwani namhlanje sazongitshela ukuthi idle namaqanda mwaze kanjani uthi wadlile wena ngoba manje sekaya complain uMamlambo uthi wena uhlala uthukile mekafika kuwe ngoba uyafika akubrushe akuthinte la sekafuna ukungenelela khona wena uyajumpa manje uyacomplaina uthi yena uzohamba ene konke kuzoshabalala mekahamba so nje ngizokunderstandisa ngicela ukuthi uunderstand ukuthi uyekela ukushake uyekela ukwatisa uMamlambo ngoba into esiphila ngayo hayi ngeke ngimele mina le manje ukhuluma nayo inyoka yakhona ngiyakuncenga wena ukhuluma nayo inyoka yakhona yebo ngiyakhuluma nayo manje ikwatile akasafuna ukungikhotha ke mina manje uMamlambo ngenxa yakho so manje la ufuna ubhudi ukuthi explainele yebo ukuze ngitshole nendoda ebovu kanje ingoba uyilethela inhlanhla ngoba umhlophe bakho inhlanhla suka la kuyo ubhudi yebo hayibo ebumhlopheni bakho ngicela ukuthi understand ngoba mawuzothi siphume kulento le izosithatha siyithu ingakho amathenda nje enkampanini angasangena amathenda kangaka ingoba usamnikeza lento ayifunayo manje inhlanhla lenyoka le isisa kuwe nobhudi noma isiza nje endlini la nihlala khona hlala noyi2 ngithi soba u2 zizoshabalala imoto kuzoshabalala ama-account wami wonke ngitshela nje awana nemali kumanje ngikutshela awana nemali angithi awusamniki uyiqedile imali awusamniki uMamlambo mina ungishiya nani ngizokushiya nakho konke ke ngicela ukuthi at least uunderstand ukuthi ukuthwala kubalekile la ekhaya hayi mina angeke ngiyiphile impilo enjalo isikhathi singakanani uthwele ngina 10 years ngithwele before uhlangana nobhudi yeah manje so ngilibele ngiyabashintsha nje abamhlophe ngiyabashintsha bojola nomuntu so ngina 2 years ngijola naye angayazi lento le so lalela kokusiza ukuthi umtholo womunye umfana omhlophe mina ngeke ngisayimela ke mina lento ngiyaphuma nje kulomuzi ngiyaphuma ngihamba nje namhlanje nje bhuti so late kakhulu kunzima mara u2 years wonke bongayiboni bengayiboni yazi bhuti khana nje yazongichazela manje mina ngibangele ukuthi yimi ngiyachama ebusuku ngivuka ngimanzi akunderstandeki nje bhuti yazi kuningi sanokuthi mangiphapha ebusuku lapha mengibheka nje ekhoneni kumnyama nje ngibona nje into nje enamehla amhlophe nje ngibona amehlo kuphela nje lapha bese uyazitshela ukuthi mhlambe amehlo akho hayibo ngitshe ukuthi hayi mhlambe ngiraba amehlo mangibuye ngithi ngiyayibheka ayisekho lento kodwa mangithi ngiyavuka ekseni ngithi ngiyabheka ngiyayibona kukhanya ngiyayibona lento akazi umchazela ubhudi ukuthi mhlambe uthwele into ezinjalo umfake estazini angithi wazi ukuthi ngibengithwasa and then uyazi ukuthi nginendumbe ekhaya yonke mangathi umuntu ekhoneni nje straight ekhoneni hayibo angithi iyayishintsha ibe umuntu bese ifuna ukulala nawe uyayishintsha ngihamba ibe umuntu hayibo ungazodlala ngicela ungahambi ngicela ukuthi umamele indaba asimuze usisa mamele indaba ngizwe uyabona mozonikeza uMamlambo kahle umnikeze lento ayifunayo ngimnikani yona lengenayo iyona le nazi ingane ngisenazo manje kwenze njani ngimnikani ithathe nje ingane eyodwa ngoba sangiqedele nekhaya kanti ithathele ubhudi kuwe ayithathi next ithathe umntwana wethu bekaphi bese kana 3 years yamthatha ke kwaba ngathi ke umntwana nje bekadlala la ngaphandle uphethe ikhanda wawa wathula umchazela ubhudi ngandaba angizange ngimtshele ngithe nje umntwana bekavele wawa bosokuyiyo seyiqedile naye hey mina uyangcina namhlanje mina ngeke ngisayiphila lempilo uthwele hayi shuthi kuzomela ngisacrifice wena ke awu ngoba bengafuni ukukuluza but manje uzongenza ukuthi ngikuluze ngalento oyikhuluma ungena kwakhe endlini ukuhamba kwakho usufuna ungibophisisa ngamakhamera uyabona usofuna ngikhuluma izinto engamela ngizikhulume la hayi babe unikela ngami kuyo le nyoka yakho benginikela ngawe
Kule 2 years yonke ujola nayo sisi bongasoli ukuthi mhlambe kunento wena uthi imali iphumaphi cha nemali inhlanhla yonke lento le ngitshela ukuthi amafa yena athi amafa athi amafa wakubo nawe wadideka waqhubeka saqhubeka sathandana kahle kanti umuntu uthwele awukazi ube namaphupho abheke eceleni angiphuphi nokuphupha sidalwa mina angiphuphi mangilala nje ngiyalala nje ngiyafa njengomuntu othulile nje kuba usisi bengakutshela ngale ndaba akutshela yona khona manje bangeke ube nensolo ukuthi okay bona insolo bengayithola isikhathi sihamba ngoba kuningi bengicabanga yabo kuningi bengicabanga kodwa naloko esengitshele kona nje hayi ngiyamgcina namhlanje mina ungizwe ke njengoba uthi wenikela ngami bazokugcina nawe kini manje mawuvuka umanzi bongasibuza ukuthi ingani uvuka umanzi bengayibuzi bhuti yazi bengayibuzi mina ngiyasho nje ukuthi hayi maybe amaphupho ke amaphupho wasebusuku ke amaphupho into ozibonayo akazi umchazela usisi ukuthi ubona into efana nomuntu ekhoneni into eso nokumchazela amanye amaphupho achazayo mara athule nje njengoba ngisho nje uyathula endlini akaphenduli mangibuza ngazo zonke izinto ezikanje yabona le kamera lele engihlala ngithi ukungangeni kulo andangaze ngene kulo lelo lele engihlala ngilikhile nanoma ngayenzakalani cabanga awuzibuza ukuthi why ikamera linebhatla endlini ezinye izinto kumele uzibuze why ikamera linebhatla endlini livule ebusuku kuphela akazangene kulubhuti since 2 years yonke enhlalo ngathi ikamera lamadlozi angithi uhlala vele la ngihlala khona so ngimtshela ngathi ikamera lamadlozi kanti ile nyoka yami yazi ungitshela okunye wena namhlanje kanti wena uzibuza ukuthi le thathu le ngasukeleke ngiyenza ithathu yenyoka nje ngisukeleke nje khona umuntu ongavele ahamba yenza ithathu yenyoka awuzibuzi yayibona bhuti ngiyibona inyoka yami le iyo lo tshele ngayo yazini bhuti njengoba bekubonisa wena inyoka mina uthi ngibe ngiyoqoqa ezami impahla ngambi kuloya muzi ngabe uzokwazi ukuphuma umzwile ukuthi utheni ungena kwakho kahle nje konke nje akuchazile nje la athi bangangena usaphuma cha bhuti mina ngizokhona ukuphuma kwanyamalala mina naye uzonyamalala ngeke baphinde bamthole kuko yini nawo nesithwalo angasazi usisi anginasithwalo mina nabantu abangiphethe namazo zabo why bangakulweli labo bantu abakuphethe why bangakulweli meka kusheveza anginabantu abangiphethe mamlambo meka kusheveza labantu abakuphethe why bangakulweli abakwazi ukungena abahloli labantu territory yami leya labantu abangiphethe abahloli territory yami leya abantu abakuphethe bamemnyama wena ngilinge njengoba ngisho ukuthi ngilinge sengikulingile ngiqedile nje amaqanda wase angithi yonikela ngami yonikela ngempilo yami kule nyoka yakho sekumunye kangaka sofuna ukuhamba sophelile nikela ngayo sophelile mos ngihamba ke mina manje uthando belisasekhona noma uthando bese ngathi linyamale luphelile namhlanje luphele namhlanje no manje nje luphelile angeke lize liphele uyazi angisakufuni okay angisakufuni ayisizwa ngawe hayibo yazi ngizoyibiza futhi le show babona ukuthi sisazwana angisakufuni wena ngikuphethe la uhlele phezulu kozipho la wena uthi awusamfuni wena uhlukana naye ngiyothatha le mpahla ngihamba mina uzobona wena akudlala angazi ke ukuthi into uzosurvive kanjani mamlambo lo Punsu manje yini ekwenza ukuthi umtshele ile ukuthi inyoka yakho ikwatile phela manje seyifuna lento ehlala ithola ayisakhipha imali senginyanyisa nawe ukuthi manje akasahlonipha umamlambo wami manje ngiyenze njani ke mina bhuti manje kube bekayihlonipha inyoka yakho kube lento le ayikho into right ezinye izinto seziyashabalala manje ngendaba eyifana neimali ebusinessini akusambi kahle awucabangi sebenzisa imqondo awuyifuni imali sebenzisa lento le impilo abantwana lento phakathi kokuphila hawu ngathi umntwana ahambe nge2 minutes la una 3 years ahambe nge2 minutes kusasa angeke izikuthathe iyakuthanda wena uyayikhanyisela ukhanyisa into zami ngicela uthole umunye umfana ayakuthanda inyoka yakhe ezomudla lenyoka yakhe ifuna wena hayi uyitshele mina ngiyifuni ke angiyifuni angazi ke ukuthi uzoyenza manje into zakho uzozilanda kanjani ngoba inyoka yakhona ilapho la nihlala khona nanoma ngingazilandile bhuti ngivele ngiphume ngami into engizoyenza kanjani mina kumamlambo le
nanoma ngazilandile ngifela ngiphume ngami. Manje mangahamba nje. Ngicela ungangihlanyisi. Ngicela ukuthi ungangimedalainisi. Ungangihlanyisi bhuti. Ngicela ungangihlanyisi. Lalela la angisakufuni. Angisakufuni ngiyaphuma manje la nyami. Bhuti bosoqedile. Ngithi ngicela ungangihlanyisi. Uhamba uyapi? Uhamba uyapi? Ungazongibhedela wena. Ngalinga uzongibhedela. Azokhuluma nawe. Ngalinga uzongibhedela. Yabona into zami ziyashabalala manje. Ngoba unganikeza umamlamba. Ngihamba mina. Angeke uzuhambe. Uzobona. Okay. Angisazi ngoba indaba soyibekile. Angisazi azibhuti nami maka ngathi umhlophe nyana yazi. Ngathi izothanda wena ke manje lento angiboni kahle. Hayi mina ngikho endabeni kule ndaba zini lezi. Ngizothini ngoba sekahambile ungishiyile ke ngize eshopini yakho ngizocela uncedo nawe usangikhulumeli. Angichakhulumeki ngoba ubhuti siyazama ukumchazela la. Bofuna usizo linjani kahle ngoba nami ukuthi angahambi ukuthi understand ukuthi umamlamba ukhona. Wena uvela wayibeka ngendlela ukuthi emkwatisayo uthi ngibeka phopha akumelanga kunijikajika ujike uyezwe yonke injikajika vele wamtshela ukuthi isithwalo phethi unesithwalo uthwele 10 years yonke and enjoy for 2 years wena nobhuti. At least baye understand laba abanye basuke babaleka bacanga ukuthi bazobaleka nemali yami mayifika phambili yashabalala. Manje ngoba ubhuti imali ayikho. Hayi ayikho manje ngoba umamlamba akasamshevezi. Sengidina nayi lokho ukuthi manje umamlamba akasamnika akasatholi itotolozi yakhe manje. Hayi. So manje what's the way forward ke? Ngoba soyibekile into kade ufuna ukuyisho kubhuti. Hayi the way forward is uzohlala yena. Uzohlala kahle nje nice. Uyasho ukuthi uzo mamela njengoba uthe uyendlini. Uhlanyiswa amakhemera. Uyofika nje iminyanga ikhiyeke. Ngiyoze ngifike endlini iminyanga ikhiyekile. Bengena ngivele ngimkhiphela umamlambo abheke so ambone ambrush. Ayikho into engizoyenza sengithekayazi kuseka khona kumele ngimvulele kumamlambo ngimchazele siyaxolisa kumamlambo ayolala embhedeni acede ayolala embhedeni acede naye yonke into iqalele phansi be right. Ayikho nje indaba yakhe. Mara ngathi angeke avuma ubhuti umbonile uphume kanjani? Hayi uma uyahlanyisa ukuthi kwenza kanjani. Uma uyahlanyisa ngiyomshanga le powder le ngijwayele ukumshanga yofu. Uhlezi umshanga powder. Yeah. Avela nje abe dizi nje abe right. Yo inkulu le ndaba yenu. Hayi ngizothini bhuti ayikho into engizoyenza ngoba meka hamba imali zami ziyahamba ziyashabalala. So uyu ubhuti obambe angithi umamlambo uthanda yena. Angithi umuntu wesifazane. Uthanda yena. Yo uthanda lobu umhlophe namehla brown. Uthanda lento leyo. Hayi vele nje akhiphe yonke imali meka mbona. Manje hayi sekayathuka. Meka fika mhlambe bomela umtshele nu2 yabo nilele umtshele ukuthi indaba ikasona ngaso. Hayi bekazophuma baleke na inkinga. Yo ne ngazoyenza kanjani le ndaba bhuti nawe ungisize. Yo hayi le yenu inzima le yenu yokuthwala. Ethi ngivale. Chale bhuti. It is what it is before it was what it was. It's your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.